Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, wena onguNkulunkulu othembekile, wena onguNkulunkulu owenza konke, wena onguNkulunkulu ongagcini. Akukho Nkosi lapho ugcina khona amandla akho, awakho Nkosi awaphelelwa ngamandla. Baba wethu namandla, siyabonga uNkulunkulu wethu, sibuya kuma holidays. Iy'ngane zethu Nkosi boyigcinile esandleni sakho somusa. Abanye Nkosi bahamba bayovakasha kodwa elokhu bavikelile emimoyeni emibi uSathana bafuna kuyona. Namanje ke Nkosi nazi iy'ngane zethu ziyabuyela esikoleni. Usathane Nkosi unamaqhinga, usathane unamahlelo ngazo. Sithi ngegama likaJesu bavikele Nkosi kuyo yonke imimoya usathana abalindele ngayo. Babuyela Nkosi esikolweni, banikeze Nkosi ubuhlakani obuvela ezulwini. Iy'ngqondo zabo mayimbatha amandla ezulu, amehlo abo Nkosi abanye bebangakubona abakufundako. Siyakhuleka uNkulunkulu namandla ukuthi amehlo abo awabone Nkosi okujulile, ney'ngqondo zabo Nkosi eziyokufunda kwangathi Nkosi zingakukhumbula konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Basabuyela Nkosi ezikolweni, bavikele ngomlilo wezulu, bavikele ngamandla sezulwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuze likusasa labo liphele. uSathane ubalethela izinto ezimnandi kanti uSathane uyababamba ngegama likaJesu. Konke uSathane abalethela kona ukuze ilikusasa labo Nkosi liphazamiseke, sakurebuka in the mighty name of Jesus. Mabathi Nkosi bebuyele ezikolweni, lokho Nkosi abakuyele bakuzuze, nalabo Nkosi bebasalahla ithemba ngoba Nkosi imiphumela ingekho mihle, banikeza amandla baphakame babuyele. uNkulunkulu yonamandla bayimisele kuze Nkosi kulunge egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Busise Nkosi nabothisha babo, ubanikeze amandla, ubanikeze Nkosi nokubekezela in the mighty name of Jesus Christ. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu othembekile, siyazi Nkosi uma sesicele kuwe abantwana bethu bayophepha. Siyazi Nkosi uma sesicebe kuwe abantwana bethu somandla bazawuqina nabafuna ukugive up esikoleni in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we pray, amen.